Senjayama usondele kana. Silethe liqede elinjekile. Ngizothini apha? Busy feli wena. Ku relationship mos. Yi-privacy yami lena, yi-privacy. Kanti ngengxaki yakho bhuti. Thepho umuntu nje angibiza for amagig. Oh, lo ama video. Wawubuza kakhulu. No ngifuna ukunderstand ukuthi phela uThepho lo amapentshisi manje uthola ipentshisi kwenze njani uThepho? So ama music video amayelana namapentshisi. Kusho nje kumele nje sifaka ama-benches manje. Awu ko Thepho. Yini into longo lapha? Sazi mhlawumbe nanto mina. Yinto le yinto. Le mali Bathe ngiqalile kathi ndizene KFC, xa ndizene ntontoni yanxafuza obheka usebenzile ntonto bekumnandi ku-music video. Ngokubhizi yazothusa imali kaThepho kale kuyitya ke kuthi. So sithi nyephu. Wenzeni nyephu? Kuse athi mnandi bezwe. Nazo-ke. Oqala nje. Siyakwamukela mfethu kwishow yethu Invasion of Privacy. Yeah, besicela nje ukuthi usitshele ukuthi ubani usuka and singakusiza ngani ndafana. Okay. Fele mina ngegama ngusibusisi yabo. Awe, sibuda Hlala khona eBramfisher ye-phase 2. Nje insize engiyibambile yabo. So manje lo mntana lo like ngatireze ngijona naye. Hey. Yabo. So man naye. Kuthi after le treza man kulamalanga ngisam understand ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Yeah. Ubhizi ngalamanga gig wakhe la yabo. So like that's why ngibhalile la le show le ukuthi ngizokwazi ukuthola kahle ukuthi kwenzakala. Oh, ushama music video girl. Okay, but manje so yini behavior yakho bona ngathi mhlawumbe Man content off ngayo. angisakwazi ukuthola isikhathi sakhe. Every time mangimfuna Yeah. hlezi ngitshela ukuthi abangani bakhe bayaza bazongilanda ngiyoshoot music video kuphi yabo. Yeah. So ngifuna ukwazi namhlanje ukuthi kwenzakalani. Okay. Hayi ngikuthola Brian ngikuthola khuleka mfethu yabona ukuthi sister mhlawumbe busy nga something nyana. Fandi one siyamlanda fresh solthola mfethu sombiza nje yi khona zami ngiyiphethe la uRasta we-IT. Uyabo. Ayihluphi lana nje sixoxa amabhelas enu lana but ungajumpisa bo conversation lokho mqhubeka nje ngathi kusasemnandi. Yeah. Mafutha axova mfethu ngaleni wavula then mebuya you have access ukuthi ngakhona ungena la kuma DM. And then yeah. We want to welcome you guys to Isho Yethu Lana. This is couples therapy. So it's whereby basically we like to have a couple nayo, and then we sit down now wasixoxele relationship yabo ukuthi baqala kanjani, sithanda isikhathi kanjani. Yabona nje just take us through relationship here. So yeah, angazi bafuna ukusithatha sibeke but i-platform yini mafethu. Sahlangana enkwabeni September, September. Lama weekend amakhulu hayi. Angibiza umjida ngichazeke yabo. Fine ngabikho stress. Sihlangana okokuqala first date yethu yayise steers okupha. Sakhumbula kahle yabo because stress back. Yeah. So yeah, that time ngisemncane like ngakabo nabo ngangaka yabo kusongikhulisile yabo. Yeah, ayisathandana shem. Ngiyamthemba yena ngithanda. Yeah. Yeah. 3 years back, that's a long time ubanda wona nje kusasemnandi. Namanje kusasemnandi. Sathanda nalo lathando lo le. Angazi kuye ke. Awazi kuye. Asikhulume. Wena uthi kusasela. Ngisaseda kakhulu. Yeah. Hayi cha, ngiyathanda makusasenjalo. So yabona ekhaya we like ukuthi yabo i-conversation nje ihambe smooth engaphazamiseki yabo lonto. So I'm liking how it's going so far. So what we usually do kuma guest ethu to avoid indaba zophazamiseka kwe-conversation, we asked ukuthi bamafoni abo basiboleke wona siwabeka nje ngalena. There's a safe space safe siwafaka phakathi la yabo. And then no, it's safe and then mase siqedile ke
you can get lokhuzana. Nangempela senzele indaba zokuthi yabo i-interview sokhona uhamba kahle. Ndizokwazi futhi. Izoba safe. Hayi ngifethu khipha ifoni khululeka ngeke ilahleke. Hayi, thula. Hayi ngithulisa. Serasta mfethu awuzwakali yi. Nazoka nje yami. Yeah. So, yeah, sisase lapho ke ubafo besangitshela uma sister ngiyambona nangola enginathandana Grand Sharp. Yini owayibona kuye? Yakuchaza ubona yabole naye ngiyiyeke lengane lena ngivaya kuyo fresh. Mina ke into engichazayo mina kuye mina ngabona ubuhle bakhe yabo. Ubuhle bakhe. Ubuhle bakhe. Yeah. Ngabona ukuthi lethami imbiza azange ngicomela. Akhomana. Okay. Thina imbiza ngicela ukusamani ngicela ukukhuluma nawe waza ngabe kudaba mina. Yeah. Yabo ngithe ngicela ukulibeka udaba. Yeah. Naye ngangibona ukuthi awuthathekile. Yeah. Akalokanga lena le. Ayidonsisa ngendaba uvele wangitshela wangiqoma same time. Same time. Same time. Awezinja. Should nawe sister vele uvele uchazekile ngomjida ne? Ya, kangichaza neza. Ne. Chaza la. Ngamthanda nje. Yeah. Yini unakuchaza ngaye? Yonke into nje, style sakhe sangichaza bo. Yeah. Ya, mfana wesikole nogqoka kahle namhlanje. Ne. Nawe represent. Nawe nja yami. Okay, ngiyathanda lokho nje. Yabona ke la ekhaya siyayithanda ukuthi masahamba kahle conversation kumnandi. Ama-chef bethu busy ngalena amahonja agijima phansi phezulu. Uphenduka ibhodo lapha nakaphekwa yabo. So nje kunento abafuna ukuseva ngayo njengamanje. Kusenja yami usondele kana? Silethele iplate elidekiwe. Uzothini apha? Nakhulana awungibambela la njalo. So Ngithe ngizofuna yabanjwa phaya. yabanjwa ifoni so. Kwayiphinde ibuya. Yabona into eyenzakala nje manje ngiphethe i-outcome lana uRasta we-IT. So i-outcome into eyenzile nje manje amafoni wa-unlockile O2 so you guys can have access ukuthi ningakhona ukungena kuma-DM and check ukuthi kuhamba. Fondoni why? Awu phela kuze imbone uyabona niphazamiseki yini yayibona into enjalo. So uzobheka umfethu. Iphayana. Awu mara Yini busy fele wena. ku-relationship mos. I-privacy yami lena, i-privacy. Kanti nento yakho futhi. Akunanqake mina ngithi niyathandana niyathembana. Kahle kahle wena kwenzani? Into ofuna uyenza. Angenzi lutho. Na uzobheka ifoni yakhe. Qula sana hayi. Yabo wena mfethu. Hayi. Bheka lapho ukuthi kuhamba kanjani ungathi ungafaka nje inhliziyo lapho. Okay. Ufake inhliziyo nempentshisi. Zinhliziyo zantoni ezo nepentshisi zantoni? Ufake ifruit leli. Oh, ufake imvula yabo lento abaconsi ama drops le. Yeah. Ufake yona nepentshisi lapho ukubonisa iveli. Uzayibona into ofuna uyibona. Noma nabo hayi noma uthi I love you. Hamba nathi. Manje ubani uThepha? Tsepho. UnoTsepho. Ngithe uzayibona into ofuna uyibona wenzeni uThepha? Yini uTsepho unepentshisi behamba na? uThepha umapentshisi. Kumnandi. Wenzani uTsepho? Batshelana ukuthi bekumnandi. Last week. Ndakalala ngendlini Friday. Aw, uyayazi nje uba ndiyafota oko wena ndiya ku-music video uyayazi mosinayo lento leyo. So awuzothusa la nto. Hayi. UnoTsepho. BonoThepha. Manje utshela ukuthi bekumnandi langa lela Friday kwakho. Ndizothini? Mana sister uTsepho kahle. Thepha umuntu nje angibiza for ama-gig. Oh, lo ama-video. Wawubuza kakhulu. No ngifuna ukunderstand ukuthi phela uTsepho lo amapentshisi manje uthola ipentshisi kwenze njani uTsepho? So ama-music video amayelana namapentshisi. Kusho nje kumelanga nje sifake amapentshisi manje. Hawu koTsepho. Yini into wrong lapha? Benginga-understand kube kungena kumfethu. Thepha lo uyazithusa nje. Niyasana vele athi. Mazi mina uThepha mina. Ngiyakutshela mase ukuthi ngiya kuma-gig Thepha Izinto enizenzayo. Angazi-ke. Sowuyazi manje. Sowuyazi mase. Hayibo sekumele ngibe sangoma ngibhule manje ukuthi niyenzani wena nathi. Yeah. So Siyathandana-ke noThepha uthini-ke? Niyathandana. ha. Hayi. Uthandana noTsepho? Akanamali, unemali uThepha. Yo. uThepha uyangiphandela ama-gig we-music video so hlalelani indlala. Ngeke phela. Sister. Kufuneka imali mfondini. Hayibo. Shi. Manje ubafo? Wenzeni ubafo? Hawu, mosibeke 3 years niyathandana naye. uTsepho manje Wenzani into umsebenzi wakhe? Into umsebenzi wakhe? Akayazi uba ndiyaqina, akayazi uba ndiyathambisa, akayazi ubani. Into umsebenzi wakhe? Asazi kaloku. bafo. Utho umthambiso umqinisi. Iqiniso leyo mpahla.
Lo uyahlanya lo. Hayi sikunobayenza for manje ngeqala nto leyo sengiqhelile ngoku ngikhiza nto banekhaphetshu oko xa ndepha kuyayo. Lo ngahlangana naye enkwarini angana-B angana-Next ngamthatha ngamenza umuntu ngamphuzisa utshwala bami. Khona manje sekadiya abanye abantu. Hayi suka ngingathenga la kaloku six pack yami. Hlolo la. Shin. Bo. Okay sister mana Uzosixabanisa vele. no akuyonhloso yami le Uzosixabanisa. ngifuna nje uku-understanda mina ukuthi kahle kahle manje uma usubhizi uTshepo uTshepo ubafu ume kuphi like what's going on here usamthanda mfethu Ndiyamthanda umntana but akancedi nganto. So uTshepo uyanginceda yena. so like manje umumthanda uTshepo uyakunceda ithini into Ebethuna bhuti. business transaction Uhamba Ndithini? ibhisirhede ngapha kuTshepo Awundiva kanti. Ndiyaxolela mos uba uTshepo unginceda ngemali. Ndiyamthanda lo mntu andimthanda uTshepo. uTshepo ndiphathele igig ze-music video. So ndithini? Ndithini? Okay nenzani noTshepo ebusuku mina ngingekho. Yho, hayi sanifuna yonke le nto senzani? Phela mina Senzani? Uzawuthini uba senzani? khuluma phela ngizwe ngawo ukuthi kwenzakalani. Hayi kulo nto ufuna uyazisana. Senzani? Hayi. bafu ngazi ukuthi banoTshepo nokubambisana lana shuthi uthi uyakuthanda usister but uTshepo ngapha ku-side hustle yokuthi akhona ukuqhina yabo so hey angazi ubona kanjani wena mfethu uthini ngale nto lena uya understanda isituation lento ayishoyo Mina into engiyi-understand-ayo mina. Inkundla ezethu zihlale sibenze siyi-one. Angeke sidle endaweni eyi-one mina. so uthini umama uthini kuye njengamanje Mina umama uyangiyela umama. Yabona namanje njengoba ngisilikane uthi ngisukume ngimdonse ngempama. hayi ngodlame nje udlame aselukhona lona ayikho into elunga ngodlame angithi nje grand esikhulume nje Abantu endithetha ngazo ke izinto onodonsa ngempama. Uthatha soft nami uTshepo ke ndiyintombi kuTshepo. Hayi uva mfethu into izintoni ezo zinto ezo? Zintoni? uphatha njengeqanda Hayi sika amabhebeza. Into amabhebeza. Hayi. Kanti ufuna ngikubize ngani? Sina sam baby like into Kanti ezinjalo. angikubizi Hayi ngalezi suka amabhebeza. Hayi. Hayibo. Soze. bafu mama uthi ubafu akayithandi indaba kaTshepo Makayithandi. Ngiyithande utakini. Thandi. Urude lo mntu lo. Rude kwakubi gqithi. Urude. Lo. but u-upset Nasekhaya nje azingenela nje. Azingenele. Kukwakhe phaya. Azingenele uzofuna mna. Wayezandikhangela ndikhokhozela. Anamntana unguye. bamazi ke Hayibo kanti ufuna ngenzeni? Hayi suka. Ngikufuna phela mina ngikuthole. Hayi, wangafoneli, wangafoni. Ngingakufoni. Sina kubonisa nje ekhaya wena songiqoqa ekhaya oko yandiqoqa. Ayisa, xhoma kum futhi. Masithethe futhi usithini kanjani? uthi uyamgqoqa brother man Athi ngiyamgoqa. awume mfethu ubafo shuthi are you willing bana uTshepo umlokhuzana umshiye for the peace of religion ngoba phela manje peace ngathi ayizokuba khona Lo Tshepo umpethu linduni lo ayikhe yakhe. Ayikhe yakhe lo ayikhe yakhe. Soze ngihlale nalento mna. Into le into. Nale mali Wathi nihlalile, xa ndize ne-KFC, xa ndize nentontoni yanxafuza obhebhe usebenzile ntonto bekumnandi ku-music video. Ngoku ubhizi yazothusa imali kaTshepo ke lo buyitya ke bhuti. So sithi nyephu. Wenzeni unyephu? So- azondika wena. man uTshepo Hayi. Hayi, uTshepo ngathi uzenge Uyamuzwa lo muntu. uyenze inkinga uTshepo kahle kahle yazi uTshepo Uyayifuna Salman ungibuza ngoTshepo oko uyaliyakazi uTshepo uyalicwilisa Lona umama ekuculisayo Tshepo. hey Hayi Hayi. ke ngoku. kunzima mfethu hey angazi ngithi lento lena umama uproud ngalento akakhuluma ngayo Nawu proud. akahlehli yabo so angazi ngizoyithini bethu ngathi komele uyithathe nje bethu Hayi mina ngiyithathi nje mina hayi. Lo uyahlanya lo. manje i-way forward kini nobabili nithi Hayi. nizoyisolva kanjani le ndaba le ngoba Noba ngiyeka naxesha lakho noba ingaphela. hawu 3 years sister cabanga 3 years isikhathi esiningi Bhuti wami, iminyaka qha.
akuthethi into iminyaka yodwa. Ungakhulumi kanje. Ndithetha kuthi uyazayo iminyaka kuyafana nje ne-3 days iminyaka qha akuthethi into. Yo, Shana ngiyazenza futhi ekugqibeleni bethuna. Brian. Yabona maka laba. Hayi, yazi maka ezinye izinto ezinye. Ngawo. Cha. Hayi indohlule. Abantwana kumaXhosa. Heck. Mara sister. Hayi nawe bhuti into. 3 years kodwa cha 3 years. Hayi dehle nawe. Dehle. Kubi. Kumuncu kusawa. Kuyasinda. Bona bangishiye ngedwa bonke bavele balaxaza izitulo bathi abayingeni lento le. Bathi ayilungiseki ke. Bathi ayikho into engalungiseki laba bathi abayingeni bothu akekho ufuna ukwehla akekho ufuna ukugoba. Umfokathepho lana ngathi mabenza lama music video la bawenza naye udade lapha. Umfethu ayimphathi kahle ke lonto leyo so ubona ukuthi hayi akayimele no sister uthi akahlehli uThepho umnikeza imali. Hayi angazi leyo nto izothiwani bafethu kodwa ke at the end of the day we got to the bottom of it. Umfethu usibizile lana wathi udinga usizo lwethu. Sizobona uba khona angayitholi kahle. Sesiyibonile into abangayithola kahle ukuthi yini. Nakho ke iplate echithekile manje. Inhloso bengakhona ukuthi sihlaphaze kuhlaphakile kodwa ke bengishilo ngathi mawukhona into wrong eyenziwayo sofika sizofika kuzovela ngisho kuthiwa kwenzakalani ngiphethe zamarodo rasta we-IT ngala siyabaveza abayi-10 mina ngiyi-1 siyabalanda ngazobhayisa njalo yalazi udabiri siyosithula i-handsome hankeni umuntu emantu mbambulweni zingambili sibuze ekhaya konina aka Mr Content yalazi udaba because I'm serving the wallet hot okwanamuhla siqedile ake sithi nje musidinga nawe ukusithinta uzosithola sofika 10-2 nezami siyabalanda abobhaza tango means thank you sengihambe njengeshethi sibonge bafethu.